Thokozani bakagogo, ngiyanamukela ku-channel yami nisahleli nesalukazi senu intombi endala ugogo Mahlabahlabani. So namhlanje sizokhuluma ngey'nhlolo nkosi yami. Iy'nhlolo abaningi bathi gogo iy'nhlolo zitholwa kanjani? Guys, kukhona abantu who are fortunate enough ukuthi isikhwama sibe khona, that is passed from generation to generation, or thola ukuthi unabantu abadala utshelwe wena ukuthi hayi ene ubani bani bekana abantu abadala njengoba isipho sakhe vele yabo nasi isigodlo sakhe mawuthi uyavula ayibone iy'nhlolo zisasekhona uyabo usebenzise zona. Khona abanye uye uziphuphe, right, ungazi nokuthi iy'nhlolo yini, uziphuphe, maybe uphuphe 1 or 2, uyahamba uyothenga uphinde uphuphe 1 or 2 uhambe uede kanjalo kanjalo. Abanye benu nibe fortunate, you go to the ocean nethole iy'nhlolo lapho. Abanye uthi uhlele endlini uma ngale nayo inhlolo awazi ukuthi ibuyaphi, abantu abadala bayakunikeza. Manje what I know is that inhlolo zakho you need to connect nazo, and ma connecta nazo there's igobongo ley'nhlolo elidliwayo, right? I won't mention how and step by step because there's a way that igobongo lakho mawulidla fanele usebenzise inhlolo zakho. One way being inhlolo zakho has to be inside le gobongo olushayayo, not disclosing much. Then wenza usiko lwakhona uconnecte ney'nhlolo zakho. Kuyenzekala abanye uhambe uyothenga isikhwama based on ugobela wakho, ufundise inhlolo kanjani, uthenge inhlolo ezifana nezikagobela. But one thing I know ukuthi ungathathi iy'nhlolo zikagobela as they are. Idlozi lakho malibonakala ukuthi liyasebenza lona, mabakubonisa ezinye iy'nhlolo ezingekho part of that, you understand? Or uthathe inhlolo kuthiwe le nhlolo ekagogo mhlambe ugobela wakho kufundise njalo, idlozi lakho lithi no, le nhlolo akusugogo, le nhlolo lena isithunywa, or le nhlolo lena i-accident. Try to change inhlolo zakho and connect with them, because ningathwasa endaweni eyi-1 nibe nenhlolo ey'fanayo kodwa ngeke zikhulume nani ngendlela efanayo. And wenzela nokuthini the next person angakwazi ukufunda iy'nhlolo zakho, you understand? So yes, if uyaboniswa iy'nhlolo you can buy them. If uyazithola iy'nhlolo olwandle wherever, you take lezo y'nhlolo. Abantu abadala basuke sebahlanganisa isikhwama sabo. Okay? So yeah, for those of you abangakazi, I've started with my spiritual mentorship classes, and if you would like more information you can WhatsApp me on 0676701809 for more information. Emakhosini Thokozani lesedi khanya qamako ndawo bakagogo.